ngokukhethekile umndeni kababa uhlomuka egameni loNyazi nabangcwele bonke amen. Angifisi ukuba mude befundisi benkosi sekuhlwile vele ubaba uNgidi angiphathe endimeni yomgidi kuphela ngoba kuthiwa ngikhulume mhlambe uma ngiyothola ithuba ngesonto ngiyokhuluma ngoNgidi engumfowethu, ngikhulume ngoNgidi engumngani wami, ngikhulume ngoNgidi ngingumngani wakhe, ngikhulume ngoNgidi ewumeluleki wami, ngikhulume ngoNgidi ngingumeluleki wakhe. Ubethu mayesexakile ngoba ubeka kuyanxaka uNgidi ubebanjwa yini mayesexakile mina bengibamba futhi uma sengimbambile ube ngilalela ngabe ngambambe efuna ukushaya indiya welilila lapha mbelebele ekuyathatha nambamba wangihlonipha. Ngane zakwethu isuka kude naye uNgidi ubemdala nakunami ngicotshwe phambi kwakhe, mina ngaba ngumshumayeli sihlala naye lapho kwaMashu sashumayela naye ivangeli ngisafunda isikole mbele lapha esibonelo ongakagcotshwa sihamba amazwe amaningi kakhulu noNgidi ngagcina sengimdala kuNgidi ngenxa yokugcotshwa. Akukho kugcotshwa namabandla alapha eNdwendwe ukuhlupheka kukaNgidi nokugula kukaNgidi engingakwazi. Akukho ukuhlupheka kwami nokuhlushwa kwami uNgidi abengakwazi. Uma kukhulunywa ngomngane weqiniso, uma kukhulunywa ngomfowenu wangempela, mina kimi cishe angamthola umuntu oyoba umngane wami njengoNgidi, angamthola umuntu oyoba umfowethu njengoNgidi. Ziningi kakhulu igigaba la uNgidi eme khona nami sengibalekelwe abantu bonke, ngabalekelwa abangani bami engangithi abangani bami senze ivumelwano nabo ukuthi siyoxabana kodwa bangishiye endleleni, uNgidi akangishiyanga. Ngabalekelwa ngisho abafowethu benyama uNgidi wamanani. Angifuni ukukhuluma ngalokho kodwa ngifuna ukuthi batabami mbongeni uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu umbolekile ubaba wenu nedlozi lelakini kwaNgidi likelama nangakuNgidi. Sikhulu kakhulu isikhathi uNgidi asihluphekile kulo khona la bafundisi benkosi uNgidi owake wahlaselwa izulu khona engane yakhe le mfana sakho lakhomba izulu ukuthi lize uNgidi lamshaya ephakathi endlini yamethuka ingane sekanje waphuma uNgidi kuleya ndlu wabaleka wonke nakwenyindlu lafika izulu langena kuyo lolu mangaphose sicabanga ukuthi unkosikazi waye 14 eselela lengane. Waphuma uNgidi wathatha ifoto leli likababa leli lobaba wathi mntanami ungaphumi lendlu kumele phandle ukuze nife kahle ngemva singafi sonke ngoba ngiyabona izulu lizofuna mina.
wathi uSakho cha baba ngoba ubaba wakhe wayekhala ngamlandela angena kweyindlu uma limshaye yedwa ukuze uSakho aphile wenqaba uSakho bahluba nobaba wakhe kwaze kwafika la iphumela khona iminyango mayesebona ukuthi liyangicisha impela kubendla kuyo lishaya yena nje behlukanisana lengane iqondele naye waphumela eminyango wamakhono wabamba ifoto waliphakamisa nje wamemeza ushaya ledlula izulu wasala uGidi waphila wayithatha lengane wahamba nangabolo ubusuku wahamba wayendlini ka14 amakhosikazi ayebambe khona 14 esesaba ukuthi lizobuya izulu ngifuna ukuthi bakhokhele uhluphekile uGidi kulile uGidi kodwa uNkulunkulu emuhle wamsindisa kuzo zonke lezo yiwomba kodwa kulesi sokugcina ngihambe ngaya kuye ade kwisikhumbuzo ngesabatha mhla ka28 ngesonto athatha abashumayeli bahamba ngayikhaya ila ngabuya khona ngikelile nje uthayi sekungaba umlimo uma uNkulunkulu angabuya sebole uGidi ngoba angimazi uGidi le yanto ngamfice yini ihlezi nalengane yabantu noma lokazana bobabili wakhala uGidi sakhala sonke wathi kwabe uyangazi mina angaze ngibukele uGidi futhi mina ngaze ngiliphulisa abantu uma kuthiwa ngiyonquma lolu nyawo ngizosina ngani wakhala kungakho bengathi mina angikholwa ukuthi khona inkonzo eyokwedlula uGidi noma ngakhuluma ikhulume zu100 nesonto kodwa uma niyomncisha inkonzo yoMgidi nobe nimncishile uGidi inkonzo abekholelwa kuyo ubeke eKhenani kufanele kungayi uGidi ngenxa yomsebenzi wedeke athi kuzofike ngishaye kanye nguye avunula afika shaya uyothi lapho ukuthuba kuyafuna kodwa aneliso ukuthi ngijikile sicaweni uGidi esicaweni ubeba lapha ngemumva mesesinile akhomza abantu ukuthi sisenkonzweni la uyena ubeshayela abantu abashaya ihloko akhulunywe esicaweni ayikhulunywe indaba eMgidini bekumsebenzi kaGidi lo bengazi ukuthi uma kukhona uGidi akuzokudlala esicaweni ngoba nomshaya futhi beshaya aliphendule nje isho balela kuvungule ngalo zikhona izingane la eyikhuliswe yimi sikhulisa noGidi zishile ezinye zathi ayi noma sila thina sakhuliswa ukufundisa uGumede noGidi ngoba uGidi ubengagcini nje ngokuba ngokuthi uyasina ubengelekelele eMgidini ngakho konke nangokwakha izingane uGidi ubengelekelele ngalawo mazwi ngiqonda ukuthi ngane zami niyalwazi uthando baba wena bengithanda ngalo ningofakazi zekile ngoba ngifikile uGidi ngambamba ngesandla wathi asimbambe simvuze kodwa ngabona mina ukuthi hayi akusokubuye kuzeneno la mbangeni ucingo ukuthi uGidi sehlulekile lungene ngiluphethe ngesandla ngina nanga ngishumaya ngithi ake ngifonele uSakho ngizwe ukuthi balale kanjani ngenxa yombabazo kuba kungayisona ngathi ngilubambe kanje wafona uSakho wathi baba kasavuka kodwa ke ngifuna ukuthi Sakho uthi ubaba la utshele wakanoyise gula mina ngasinelwa mina omama ezilini ngacela intombi mina ngo-October kusho ubaba lanangigana manje usukhulile hayi ngoba ngangaboni ngikhulile inkomo zayincane azincane inkomo ufanele kushoyela phela ukuze ngonto uzongelekelela wathi baba kana manje usukhulile
ngacela ngo-October ngathi ngicelile nje kwavele kwaphela umsebenzi. October, November, December sibuye entabeni ngoJanuary wakhupha shona baba. Sengihlanganisile kodwa ufanele umshado uqhubeke awuzukumiswa ukuthi omama bazilile. Ngasala nomama mina, ngasala nomama ababili nezingane zakwethu, intombi kithi bezisihlanu. Wethu nje zu4 uyimi ngedwa mfana. Ngenxa yokukholwa sakho. Ngenxa yokungadedi kubantu abadala. Yabona isigaba ongene kuso manje sakwehlukanisa nabangani bakho. Sondela kubantu abadala. Ngeke uyifunde indlela yaphambili uyifundiswa umuntu osesemuva uzoyifundiswa ngabaphambili. Mina nganamathela abantu abadala abanjengabo ngithi la nesizwa kwagazi kwahlabisa nathi impahla yayisebenza kwamasipala nakhuliswa yiyo ebudodeni ayivangelini. Evangelini yona yakhuliswa yimi evangelini ngigana kodwa ekubeni indoda ngakhuliswa ugazi. Wangifundisa ukuthi umuntu uma engumfana nje kubo noma ngabe uyedwa akudingi uzalisa izizwe eziningi ngoba zingabaningi kodwa zingesilutho. Asuphe umzali nezizwe ezi5 kase ukuthi asimazi uyisa imazi mina sinazi kubo ube wedwa uma unoshembe unede unezizwe ezishumi wena nasala nakhuliso ingane zakwethu ngodlo mama nakhalisa ingane zakwethu into ubaba angazange yenze zikhalisweni zonke ngagama ngaphinde ngagama thani amen naphinde manje ubaba ingane zabo washiya ngingaganiwe sikhaliwe manje ngumkhulu nabazukulu abangaphezulu kweshumi nabazukulu ababili 12 13 angazi ngiyekhohlwa sekukuningi kakhulu abazukulu nje ngingedwa ngisho akudingi libe baningi sakho akudingi ukuthi uzalwe nensizwe eyiningi ilokho into yakhe imuzile ube nekhanda ke mfana uma usenobaba ekhaya unabane wenu bahloniphe ungakholwa uzukhohlwa ukuthi unabane wenu ekhaya unoyihlo ngoba umuntu okholwa ebese bamdala ngenxa ukuthi ukholile. Indaba yomuntu ayiphele esontweni iphela kubo thina sozongcwaba kini ukuthi ugijima kangakanani esontweni isondulenzeleni sobe sesikhona ukuthi isondulenzele ukuthi lokuthi kodwa singungwabaphi sikushiya khona futhi nababili bomndeni. Ngakho-ke inkolo nomndeni ungalokothi uxabanise lento ngoba indaba yakho iyophela emndenini. Uma besekhona baba bekhona abantu wenu bahloniphe, odadewenu bahloniphe. Ingane zakwenu ezegane uma ifika ekhaya zisakho akwenziwa lokhu zikutshela ngoba zingane ungasho ukuthi hey hamba emzini yenu nini ngoba uzobulala umzangini. Uma bekutshela iqiniso ilalele iqiniso abalishoyo ulalele ulethe uzolapha inquluma uzowakha umuzi kangithi phakathi kwethu uhlelo. Angifuni ukwelula nganya kwethu mina bengikhulumela isithaba sifile izizwa zezulu wehluleke noma ubani sithungida kavume unyawo kusoso bekonze umgidi sishubise kakhulu ngesonto ngoba siyobe sesisinele ukugcina iyona nkonzo ungidi abekholelwa kakhulu kuyo Nkosi kusisize amen.